Awuzwa kumlando kakhokho wakho laphana ekhaya ngoba uma ngabe kwenzeka ukhula ekhaya uthola ukuthi umlando kakhokho uyayezwa uwuzwe mhlawumbe kukhulunywa kushiwo kuthiwa hhayi ukhokho wakho wayeyinkinga, wayephatha amakhambi anzima amabi, bake basongelana mhlampe noqwabe ngezulu emini kabha. Kuyenzeka uthole ukuthi imilando eyenzeka izalukazi yayixoxa-ke imilando mekade ezakade zayiganile ziyixoxa imilando kuthiwa ukuthi emndenini. Le video le ayimfuni umuntu oyisidumbu osecebo lethu ngoba kunamadoda amaningi azidumbu okusho ukuthi usuku lokuthi encwadi kuphela ufika uzolokhu ukhuluma ividiyo, ukhuluma ulapha abanye abantu, ukhuluma ukuphila into esiza abanye abantu ehlezi sireceive amakhola abusuku nemini abanye bebonga bese kuba khona idumbu ezothi useke wafana waphinde wavuka. Sikhuluma lezo idumbu lezo kusho ukuthi usuloku ungcwaba leyo nto leyo into engekho. Sikhulume lo mbhedo ngoba into mingakumentionanga igama lakho asikho isidingo sokuthi uhambe ucomment entweni engahlangani nawe. Ngikhuluma nabantu abafuna ukubheka amakhaya, nabantu abangenabani obehleze bentshela nje abanye ukuthi thina asinabani, asinabo umkhulu, asinabo baba. Ngebhadi-ke nami angikhuliswa ngomkhulu, angikhuliswa ngobaba, kodwa ngenhlahla uNkulunkulu uyakwazi ukwenza into yakhe, uyakwazi ukwenza into engelutho ayenze ibe utho emphakathini. Ukuba notho kanjani ngayo ukuthi ube isigwili ucebe, kodwa ngokuba ngalento engiyiyona kulekelela abantu abaningi, uhlala abantu abaningi ngesikhathi esisodwa ngibe mina ngiyilento engiyiyona noma ngiyilo muntu enguyena. Sekutheni-ke uma usuwazi lowo msebenzi kakhokho wakho ukuthi wayephatha amakhambi ebulala, yazi ukuthi ngale emndenini wakhe akamukelwanga. Uma ngabe la ekhaya ekungakaze kuze kube ukuthi kukhona umuntu othi uyamyekisa leyo mkhuba beyenza, anikwazi lokho kumbiza emsamo, anikwazi. Kwelo mkhulu ngale uyinkinga, uboshiwe isiboshwa ngale ngoba ubebulala elumba abantu ethakathe ephathe amakhambi angalungile. Nothi uma nimbiza nina ethi mevuka phakathi kwenu avuke nejele ngoba usaboshiwe ngale, avuke nokuthi kumele kufe umuntu kwenzeka izinto engalunganga ekhaya ngoba vele yena uyadla ibhiza. Kukhona ukuthi umuntu wenza umsebenzi wenzela ugogo, wenzela umkhulu wakhe bese eqala emuva lapha nethi khokho sibiza wena sibani bazamusho, kanti nebiza ukhokho ongalungiselwanga izinto zakhe zokuthi ayekiswe lento yokuthakatha. Uthola ukuthi umcimbi owenzile awusamukelekile ekhaya. Uthola ukuthi isiphandla sifaka noma umcimbi owufakayo awusabonakali noma umukelekile ufana nephathi. Yingakho abanye bethi mabenza imicimbi ukuthi ngakho wenza into yokuthi umehluko ngababikho, kanti ifuna lento uma ngabe kwenziwa imicimbi kujulwe. Inkinga ngeke kwenziwe yimina ngengane, ngeke kwenziwe wena uma useyingane. Batshena abantu abadala uma ubona le video before kube khona into ey'thintwayo zabantu abathile, umsamo, batshele ubazise ukuthi umsamo uyalungiswa. Abantu abaningi uma bebiza emsamo bamemeza ngisho abantu ababengalunganga, babeney'nhliziyo ezimbi, babiza ngisho abantu abangafanele, kanti kumele usefe emsamo lapho umemeza. Ningakhohlwa ukuthi uma ukhuluma emsamo ungabashiyi izalukazi isikakhulukazi ngoba ibona abantu labana okuyibona abayinzala abantu, ngisho abazala ngisho okhokho, okuyibona abantu abavula inhlahla. Yingakho kwesinye isikhathi ukuzwe kuthiwa mhlawumbe uthi uhambile waya esiqoqweni noma mhlawumbe usezaweni uvakashile, kuthiwa eyi wena uyosindela ugogo wakho wasekhaya uma wakho ozala uma wakho ngabe sekwenze ku-1 no-2 no-3 no-4 kuwena. Kuyingoba isalukazi sivuma noma abantu besifazane ibona abathwala umuntu iy'nyanga eziwu-9, so kuyashesha ukusika kubona, kuyashesha futhi ukuzwela kubona, so abavumi kalula ngengane yabo. Ngisho ngakudayisa insizwa akuvamanga isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu uzovinjelwa kakhulu indoda. Angisho ukuthi kunabantu abangabhekiwe mhlawumbe amakhehlaba noma kunabantu mhlawumbe kumele singabazi amandla abantu besilisa noma mhlawumbe kanjalo, kodwa ngizama ukuveza ukuthi emsamo lapha into ozoyikhuluma iyazi la emlonyeni. Zwana umlando wasekhaya, zwana ukuthi njengoba nje umemeza obani babengakalungisela bamise, ubatshele abadingakala la ekhaya, abalinde lapho kuyoze kube nokuthi kuba nesuku labo noma kube nesikhathi sabo before bebizwe, ngoba uzobiza abantu abangafanele bethule senikinqana nemoto. Uzobiza abantu ababe neyifungo ngemndeni bengayifiseli okuhle.
ubabize wenza into enhle wena uthi uyabonga mhlawumbe uphakamisa umsebenzi osuwutholile uvele ube nenkinga nje emsebenzini uvukele izitha uvuke left and right ngalokunceda kuthiwa wona wafaka isiphandla usuba nenkinga kanti isiphandla sinankinga nibize naqala emumva nabiza umuntu ongafanele umsamo yakhuculula abantu ababebulala bephatha ibhamu ayikho into ongayibiza emsamo lo muntu isibhamu one thing into esenzayo ukubulala kuphela kunabantu ababezinsizwa beziqhwaqa bebulala abantu labo bantu abayile abangenile emndenini lapha lasefu ulwandle kunabantu laphana abasenamacala ababewenzile emhlabeni abanye bona ngisho imizi yabantu bambe bekhipha iy'ngane zabantu emntombini banamacala ababekelwe wona lapho yingakho ngithi kule video ayimdingi umuntu oyisidumbu ozothi hayi wena useke wafa naphinde wavuka ziningi idumbu ehlala iphendula uma umbona kwi-PP yamngena umuntu yambona lo muntu obubaba nje uthembekile futhi ngabulalela ingane zakhe kwezidluliselwazi ngoba iningi labo abazi nikisa abanye kodwa abadala yabo so angiphakamisi ngalokho kodwa ngisho ukuthi le video ayibona abantu abayilelo hlobo alawo abantu abaqhubeke bebesecebo lethu la belale khona icebo lethu balenza usuku ukuthi bengcwatshwe ngoba kunabantu abaphilayo nje la kodwa ubona ukuthi hayi kuphila kwabo vele kufa ingakho ethi umuntu ufa uhamba yabona uzwe kuthiwa umuntu awusibanibani uswafe ehamba yikho le nto asikhulumi ngalolu hlobo labantu abanje sikhuluma nabantu laba abanendlebe layizwayo awukwazi emsamo ukuthi ngoba nakho ukuthi umnini wekhaya ukhokho uyamazi bese uqala ngaye kubeni usuzwile umlando wakho ukuthi wayephatha amakhamba angalungile ekhaya ayikho into ezolunga lelo khaya ningakamlungiseli lo khokho qala nilungise lo msamo uma ukuthi qala nifuna ukuthi naye nimbize ngoba ngeke zengene esithebeni ningamhlawulelanga amacala akho wayewenzile ngokuthi yena ezitshela ukuthi ngoba ephile emhlabeni nje sekuphelile qaphelani mangabe nithintile nomsamo phakathi ingakho izinto uma ngabe zingalungi uthatha umuntu usethinta into abuye afake isiphandla zimshaye kakhulu isiphandla sibalekile futhi uma ngabe kade wenza umsebenzi kuwena wenza umsebenzi uthile ngoba idala ifika ngokuhlohla soyikhuluma lesiphandla ngabona ngevideo ngimention ukuthiwa isiphandla sifakelana isana isiphandla abantu babuza anything futhi bengabuza ukuthi bafuna ukwazi bafuna ukucomplain noma bafuna ukugxeka siyikhuluma lesiphandla ukuthi kungani isiphandla sifako idalwa ifika ngokwehlukahlukana kumuntu ngokungafani ingakho ngisho kumuntu uthi uyazaleka kunokubanga kuthiwa kunedalo ebangisana phambi kwakho ngoba khona esithi asimnikezeni kukhona evuka phansi ukuthi no asingamnikezi inhlahla kusuke kukhona amacala asuke ephekwayo lo ngane ngiyabonga ngethuba.